Kunokola kulonde kama kupasta uningi inamba isebenze kuphela kusona lekuseni ka5 ntambama nakhona ibo umuntu olandela ichannel munga yena le namba iyekele ungayisebenzisi ayona yakho siphela u-Illuminati sinqanda awuthi amen baba ngisacela ukubuza la uma usibona sikini isithando sakho ngiphupheka kanjalo 3 times but inkinga la u-Illuminati akachazi ukuthi usuke enzani lo muntu kubo ngoba lokho kungasinikeza i-clue ukuthi usuke ezomcela usuke vakashile sekwenzakalana yabona bali ke asenze kanje her boyfriend is so now number 1 ngokujwayelekile uma uphupha umuntu wakho singathale nje ngoPaul Hluma esekhayikini ngoba lusho ukuthi kungenzeka uyena ubambo lwakho futhi izidalo zakho ziyamamukela lo muntu uyabona 2 uma uphupha umuntu wakho kungaba uphawu oluhluma esekhaya futhi nimphakela ukudla ngoba lusengasho ukuthi kungenzeka senamenzela usiko lwendlakudla noma ke kumele nimenzele indlakudla nimhlabise uma kungukuthi sewalobola noma walotsholwa 3 futhi uma uphupha umuntu wakho kungaba uphawu olubi uma esekhaya kodwa axoshwe noma valelwe ngaphandle noma khishule ngaphandle ngoba lusho ukuthi kungenzeka idalwa noma abomndeni wakho abamamukeli futhi abafuna ukumbona eduze kwakho yabona no futhi ngagcina ngokuhlukana 4 kodwa uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu lobuma esekhaya kodwa kufice usephutheni ngoba angeza la kini lo muntu akuthole futhi akubhadame usephutheni lokho kube kukhomba ukuthi unezigwegwe wena kumele uziqondise kuwe kungenjalo lo muntu loya uzokubona lamaphutho wenzayo bese eyakulahla bona ngoba ngenzeka isidalo sakhe besizama ukuzomkhomba ukuthi wena unamaphutha uma ezofika la kini ekuthola usephutheni wena 5 kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu wakho kungaba uphawu olubuma esekhaya kodwa unezicathulo zobunye ubulili wena uthola lo muntu ungena la ekhayini la endlini yakho akuthole wena unezicathulo zobulili obuhlukile kunobakho ngoba lobe luzomkhomba ukuthi kade ezotshengisa ukuthi wena uyajola futhi umbhanqile unomunye umuntu ngoba kuyenzeka umuntu wakho umphuphe athole izicathulo zendoda la kanti wena umuntu wesifazane noma afike la athole izicathulo zomuntu wesifazane kanti wena uyindoda lo muntu athole yabona sekuyamkhomba ukuthi wena unomuntu 6 kuyenzeka futhi uma uphupha umuntu wakho kube uphawu lobuma esekhaya kodwa uthethiswa wena yabona ngoba kungenzeka kunento engalungile oyenzile wena nokungafanele uyenze futhi kumele uxolise ngayo noma ushweleze ngayo yabona kuyenzeka uphupha uthana nomuntu kodwa abantu bakuba bangasekho bekuthethise noma abantu bakini bangasekho bekuthethise nalomuntu wakhe khona la ukuthi wena kunento ongenzeka uyenze kulomuntu and lo muntu nanixhunyaniswe yizidalwa so wena wenza lento eyiphutha manje kumele ushweleze kumele uxolise 7 futhi ke uma uphupha umuntu wakho kuyaba uphawu uma esekhaya kodwa akushiye khona aphuma hamba akushiye ekhayini kungenzeka senahlukana noma ke nizohlukana kungekudala uma ezofika nje ekhayini akushiye khona bese uyaphuma uyahamba kubi yabona kodwa asizivale ukuthi number 8 mangenze kuphupha umuntu wakho efikile ekhayini ezokulanda wena kuPaul Hluma uphupha umuntu wakho sikhala nje uPaul Hluma efika ekulande ngoba kusho ukuthi lo muntu ngenze kuyimisele
kungenzeka akafuni nihlukane, kungenzeka iy'tshalo zakhe azifuni, uyena muntu wakho lo efuna vele ozogcina ngokukuthatha ekulobole ekushade, yabona. Futhi kungenzeka uyena muntu okuxhumene naye ngokuNkulunkulu noma ngokuyidalwa, yabona. Uma ukuthi umphupha ezokulanda lakhe kini ekusakubo, yabona. Siyabonga-ke besibheka la uma uphupha umuntu wakho esekhaya kini. Be blessed. Siweni phansi